uma ngithi ngivula umlomo libuye iphimbo boldly libuye iphimbo hamba esontweni usesontweni ngaleso phakathi sikhathi esontweni ngikhale manje yabona selikhuluma ngeziqu zonke zomzimba alisazwakali la emadlebeni ngeziqu zonke sengiyachachazela ngikhala inyembezi angazi ukuthi ngafika kanjani ku-altar call ingabizwanga yeah ngiguca lapha yes ngothatha uJesu babushabangu yo ngoba nganginayo uNkulunkulu ngimthanda kodwa uJesu ngangingenayo uJesu yeah ngabona la ku headboard yami yes kwavele kwavuleka nje sengathi iscreen wavela uJesu amazi ukuthi uphume kanjani babushabangu wavela uma evela wangibamba njengomntana omncane Welcome once again kwiKota 2 Media igama lami ngomduduzi ngwakashabangu asibingelele siphinde samkele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu kubalulekile njalo nje ngafunda ukuthi kubalulekile ukuthi simrecognize ipresence yakhe ngoba uhlale khona njalo nje sihlala sihamba naye but ukumrecognize ukuthi ukhona ave kubalulekile ngiphinde ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message mhlambe nawe uyaqala ukuhlana nale channel uzothi mina ungasashintshiki kungayindawo la sikhuluma indaba ngempela ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye angiqaleke nje ngokubonga ama subscribers siyabonga ukuthi nayikhulisa ichannel ngiphinde ngibonge ngama comments amahle enihlalani waletha njalo nikhuthaza maningi nje amazwi enisikhuthaza ngawo siyabonga kakhulu ngibonge ngokuthi like ngibonge futhi nabasherayo ngoba lezi indaba lezi akusizona ezethu kuphela kodwa ezokuthi nathi uma ngabe sesiyitholile siyidlulisele futhi kwabanye abangakayitholi sispread le message indaba ezimnandi lezi wonke umuntu ayithole bese ke nje umuntu ayikhethela yena ngiyanibonga nje kakhulu ngakho konke lokho nama channel members siyabonga kakhulu mhlawumbe wena akakabi iyona kulula kakhulu uyavela ujoin nje ube i-channel member abanye ke bade beqhamuke emaceleni siyanibonga nje nonke nababukela nama advert Nkosi nibusise nje nonke ngokusupporta nje wonke lo msebenzi ngiyangithi akusiyona yami le channel eyethu sisonke nje sibambisene ekuhambiseni ivangeli lombuso kaNkuluNkulu uJesu Kristu inkosi siyabonga angedwa ke today sinosisi la ukhona uzile all the way from Free State ne amen yebo sinaye namhlanje usisi unomthandazo uzosho yena isibongo there is a reason Jesus uzosho yena isibongo sinaye nje siyabonga kakhulu ipresent yakho nje sithi wamkelekile amen amen yebo ngabingelela nje nawe nje kubo bonke ngiyabingelela babukele emakhaya yebo njengoba eseshilo babushabangu nomthandazo Cynthia angiyithandi ke tata lesibongo kodwa ke unomthandazo wakampanza all right yes mntana osindisiwe osaba uNkulunkulu futhi ngiyamthanda uNkulunkulu ngiyamesaba abantu ngiyabahlonipha kodwa uNkulunkulu ngiyamesaba oh yes amen khona lento ayishilo lesibongo awuyithandi lento yesibongo awuthi ukuyichaza oh okay babushabangu ngingasho nje ngithi ekukhuleni kwami ngilande ekukhuleni kwami so that you will understand ne ukuthi why ngingasithandi isibongo sami ngikhulele kubazali so uyazi ke emizini kwahamba kwaphela ngayokhula noma ngohlala noma so ukuthi benginokuya kubabami ngibuye ngizohlala noma yabona those challenges ke yabazali so kuthe ngo2000 yes ngenza ngise primary
So angithi khona lento leyo ukuthi ubaba wami uyangidinga noma mama futhi akakwazi ukuphila ngaphandle kwami. I am the only child ke mina sasu6 bashona ngasala ngedwa. Ngomusa kaNkuluNkulu. So kunjalo nje impilo yami. Umama wami uyangidinga, ubaba wami ungifuna esayidini lakhe. So kwathi ngelinye ilanga ngilele ebusuku. Yes. Kwaba khona abantu abathi bazongilanda 2000. Bangena uma bangena like ama China ne. Bagibele ama bike bangena ibike yeza la empedeni. Yes. Bethi bangilandile yabona babangumsindo nje njengama bikers babangumsindo bethi bangilandile ngancaba ukuhamba nabo. So while ngincaba kwaba na something ephuma kubo engena kimi ngayizwa ingena kimi phakathi emzimbeni. Ngaqala ukugula ke ngagula in such a way that I dropped grade 7 wami. Yes, ngadropha ngoMay, ngadropha ngakwazi ukufunda because there was something moving in my stomach ne ifuna ukuphuma. Ngizwa ukuthi into ephilayo ifuna ukuphuma. So uma wami wayemthanda uNkulunkulu even though wayengasindisiwe ekhuleka. Ethi mayikhuleka lento ngizwe sengathi ayisekho. Ngikhule nayo into ke babshabangu. Ngikhule nayo. And nanokuthi uNkulunkulu wayenami ne because isikhathi esiningi ngangihlala ngingedwa. Uma kunezinto ezingididayo ngimbuza ukuthi kutheni nje ngicela ukwenza umzekelo ukuthi kutheni ilanga liphume ngapha eMpumalanga uyabona. So kutheni ilanga liphume ngapha lishone ngapha. Ngilizwe iphimbo kimi li responda lingitshele. So whatever engangidinga ukuyazi ne bengivele ngiguce phansi. uNkulunkulu kutheni into ethile ibe kanje. Yes. Ngikhule ke nginayo into yami uma ifuna kungilalisa phansi manje akunandaba ukuthi bengijabule kumnandi kanjani uma ike yafika ifuna ukungiceda manje ngiyafa manje not tomorrow now ngiyafa. Okay ngikhule ke ngikuleso simo. Yes. Kwathi ngikhule ngisonto eZayoni ne. Ubaba wami umfundisi abakithi nje ngamaZayoni. So uyayazi ke le ndaba yaseZayoni. Ngikhuleka kodwa kunjalo. Yes. Kwafika isikhathi 2005 sengicala ukuba ingane bonayo ke hayi indaba yesonto. Nobudlelwane bami noNkulunkulu angisabuza uNkulunkulu. Sengibuze ebantwini yayibona lento ke kwathi ngo2010 labuya iphimbo likaNkulunkulu angisaye esontweni ne. Yes. Labuya iphimbo likaNkulunkulu uma libuya lifika nje lithi why ungayanga esontweni. On Sunday ngizenzela izinto ngibusy ayikumnandi ngangithanda ukubukela iwrestling mina. Remember ukuthi i-row le special singena every Sunday maybe ngo12 eke. Hayi ngisihlalele mina for 2 hours mhlawumbe. Angiye esontweni. Hayi indaba yami noNkulunkulu vela. Sengimuntu nje onormal. uNkulunkulu angisambuzi lutho. Uyayibona lento? Yeah. Libuya iphimbo why ungayi esontweni. So uma ngilizwa leli phimbo leli umkhulu wami akasekho ne. Yebo. Ngizwe sengathi iphimbo likamkhulu wami. Ingcondo yami ngitshele njalo remember umntana kaEli umelele ethempelini ebizwa uNkulunkulu. You know that scripture ne. So wezwa sengathi ubizwa ubaba wakhe kanti ubizwa ubani uNkulunkulu. Nami ngilizwe kanjalo ke iphimbo. Ayike eyilingihluphi iphimbo babshaba. Yeah. And uma ekhuluma lo muntu I will drop everything. Ngihlale phansi phela injabulo. And angikwazi ukutshela abantu angithi abantu uma uzwa izinto bethi hayi ngamademoni. Hayi impilo ayikho mnandi manje sengiyacala futhi ngiyagula. Lento le ibingiphethe kodwa ngangingasena ndaba nayo. Angisekho right nje sengiyagula. Ngathi senginemadlozi yabona sekumele ngiyothwasa. Okay plan yini because ngiyabona ukuthi manje ngisenkingeni.
ngibuyele esontweni uma ngifika esontweni 2012 remember lifike 2010 ne hayi liyakhuluma selokhu ngithalalisa nje yes ngiyathala every Sunday futhi hayi ngingayinaki mina ngifuna ukuzibhekela uJohn Cena anginankinga cabanga every Sunday mina ngisibhekela iTV ngibheka ama omnibus kodwa iphimbo liyakhuluma kuthe ngo2012 ke ngithi ngitshela uma ukuthi manje I'm going back to church cause khona iphimbo elilokhu lingihlupha ejabula uma wami even though wayengasindisiwe ne ejabula ukuthi manje ngiyimtshela ukuthi ngicela iuniform entsha yazeza yini ukuthi sigcoka ama uniform ngithi engithungele iuniform egreen newhite engithungele I'm sure ya cost 600 rand iuniform by then so ngiye esontweni babshaba uma ngifika esontweni angithi khona lento esiyenza ezayona ukuthi siyahlambuluka uyayibona sukume one by one yo uma kuyi10 yami ngisukume ngifuna ukufakaza ngibonga uNkulunkulu abazalwane bejabule ukuthi uSindi lo igama lami usebuyile enkonzweni ngangithanda ukuhlabelela mina ngiyathanda ukuhlabelela vele ngiyathanda ukuhlabelela and ezayona uyabona ukuthi ukholo la khona lugcile kuphi emculweni so ngiphakame uma ngithi ngivula umlomo libuye iphimbo boldly libuye iphimbo hamba esontweni usesontweni ngaleso sikhathi phakathi esontweni ngikhale manje uyabona selikhuluma ngeziqu zonke zomzimba alisazwakali la emadlebeni ngeziqu zonke sengiyachachazela bethi mangiphume nomunye uma ngimtshele ukuthi inkinga yami yini ngimtshele ngithi no khona iphimbo elizwakalayo bangithathe amadimona ngithi bangifake phakathi bengikhulekele iphimbo sengathi bathela uparaffin emlilweni iphimbo kwangathi ngicela ningiyekeni uNkulunkulu wami ngicela ningiyekeni bangikhulekele cede ngihlale phansi uma bethi bevula iBhayibheli libuye iphimbo angisakhulumanga ngathatha isikhwama sami isikhathi sezwi likaNkulunkulu ngicela ukuphilisha into ayodwa nje uthi hambe esontweni iphimbo lithi mangihambe esontweni ngathatha isikhwama sami ngaphuma ngahamba ngahamba iphimbo endleleni lingangiyeki lithi hamba esontweni I am like ngisesontweni iphimbo lithi mangesontweni ngisendleleni iphimbo lithi mangesontweni ngilele ebusuku iphimbo lithi mangesontweni okay ngangikholelwa ku fasting even though ngasindiswanga ne then I decided ukuthatha u7 days ngibuza uNkulunkulu ukuthi kanti inkinga yami konakele phi uNkulunkulu wami okay ngingena uday 1 day 2 day 3 day 4 day 5 kuthe ngo day 6 ngentatha it was 2 am kuzosa ukuthi day 7 kanti bekunenkonzo ke esontweni ngo day 5 ethi uNkulunkulu ungayi okay ngimamela uNkulunkulu manje ngingathi uNkulunkulu iphimbo lithi mangayi ne okay kuthe ngo day 6 kuzosa ukuthi day 7 ngilele angithi ukuthi uma silala we switch off the lights ne ngizilalele empedeni wami and ngifaste nje angifundi ngisho iBhayibheli angikhuliswanga ngokufunda iBhayibheli mina ngazi ukuziyela esontweni ngimamela umfundisi ngisiculele ngishuba bwethu sezulwini kube kuphela nje kwendaba ne okay lifika iphimbo ngilela isikopho sempede ne ngizwe sengathi kuyashake something la uma ngithi ngizwele ebuthongeni lento lithi phimbo hamba esontweni kodwa manje sengathi khona earthquake ne
ngivuke angithi ngilele Yes. ngivuke babushabangu uma ngithi ngibeka inyawo phansi Yeah. efloorini ifloor ithi Yo. udonga luyashake endlini ngicimile ne kodwa kuyakhanya like I know akukhanye ngaphandle angikwazi ukukhanya engakubona lapho Yo. ever since ngazalwa Wow. kuyakhanya babushabangu iphimbo likhuluma sengathi liphuma emirini sengathi liphuma ngaphansi yonke indawo yami uyayibona isinema ukuthi kanjani Yeah. linjalo iphimbo ayi linjalo iphimbo lithi mangiye esontweni ingcondo ayingitshela ukuthi kubusuku ne because lento it's like real ngivuke ngiround indlu yami iyashake uma ngihamba igumbi lami lithi abantu balele angazi ukuthi isikhathini mina ngivula iwind so ngibheke emgwaqeni khaya kungasebrishini ne ebrish kuthule ayibo ngihlale phansi ngibheke iwashi 2:05 uma ngibona isikhathi kuvele nje kube mnyama ngishaye uvalo uma ngishaye uvalo libuye iphimbo uma liza futhi kuyakhanya endlini kuyakhanya kuyakhanya ngendlela ecakile lithi hambe esontweni ngisukume ngiconde ewindini uma ngibheke ewindini there was a church ne ngenzansi ichurch ethina sithi osindisiwe sasithi osindisiwe yebo ngithi mangibheka isonto babushabangu liyavutha lingamalanga mangibheka isonto so angilele angiphuphi yes ngibheka isonto liyavutha lingumlilo lithi kune voice ethi in the name of Jesus ngegama lika Jesu uma bekhuleka lapha akho umuntu esontweni babshaba iMiriam iyashake imiri iyashake ngizwe sengathi akusakhuluma iphimbo elithi go to church manje se kuna lama voices abantwana bakaNkuluNkulu abakhonza lapha kuleli yasonto sengiyawezwa ama voice ngegama lika Jesu in the name of ngaba sound ngathuka uma ngithuka nje uNkulunkulu avela athule kube mnyama endlini ngihlale phansi kwenzakalani la aqala umoya ongcwele akhulume katha lokhu ngingamazi akhulume manje usukhuluma phakathi kimi angisezwa ukuthi sengathi ngizwe emadlebeni usukhuluma la ngiyamuzwa ukukhuluma la kodwa kuyazwakala manje ethi nayi into ozoyenza now uyahamba uyesontweni uma kusa uhamba uyalapha uyesontweni yes uyowamkela uJesu angakayisho lento babushabanga ngivuke angithi ngesontweni manje yes inkonzo yethu uyazi ukuthi inkonzo ayihlale eWorldrop ne uma ngithi ngiyayibamba so inkonzo ihlala ngihengile uma ngithi ngiyayibamba ngizwe sengathi ngishaywa ugesi isandla sami ngiyeke inkonzo ngihlale phansi lithi phimbo uzoya esontweni wena ngivula iWorldrop nganginama shirt awu2 nesikete esimnyama uyazi ukuthi sinale mentality yokuthi osindisiwe kwamele ugcoke kahle ube muhle cause hlala kunjalo kusho kanjalo yes okay ethumo ngcwele uvula iWorldrop neshirt eli white neshirt eli mustard 2 shirts isikete esisodwa ethu uzogcoka bahla yakho le uhamba esontweni yes uyowamkela uJesu angishiye kanjalo kodwa ngisalanga ngalala ungalala kanjani akusalaleki ngeke impela manje mina ebengikade ngihlanganyela nabantu bathi osindisiwe 1 2 3 sekumele ngiphenduke manje ngibe usindisiwe nami uzojoin ibandla sengojoin ibandla manje babushabangu sho yazi ukuthi ngafika enkonzweni ngo12 ne yes usathane manje engitshela ukuthi wena uhluphekile number 1
awunampahla yokugqoka ezayona kubhetha because ezayona ugcoka iuniform akho umuntu ohlekisa ngawe lapha so manje wena uzoyikhona le nto ukuthi every day kube nendoda eyodwa emaphambi kwakho ezokutshela every day wena ukwazi ukusukuma ukhulume ngoNkulunkulu wakho every day khona umuntu oyedwa nje uyayibona ayikhuluma usathana ayikhulume ngihleli kanje yeah ngibheka isikhathi noNkulunkulu ngapha uthi isikhathi yebo siyakushaya ngihambe ngasuka ngathi quarter to 12 ngihambe kuduze sidala lingenile rivele lingena la lingene kudala isonto lingena ngo10 yo cabanga kuyaworshipa ngiyabezwa ngila endlini nginale nkinga nje le ukuthi ngihambe abantu bazothini manje mina sengusindisiwe yo Nkosi yami ngihambe uma ngifika ngiyakhumbula kwakuvulwe uMatthew ne yes so whether it's Matthew 7 la khona uJesu ethi impungusha zinezileke uthi zinemigodi inyoni zinezileke yes kodwa indodana yomuntu kwakhulunywa lelo zwi babshabangu angizange ngayizwa inshumayelo mina ukuthi umfundisi washumayela wathini because benela kuceda ukufunda iBhayibheli nje wabuya umoya ongcwele kimi wangishumayela ngangikhala inyembezi ngikhala inyembezi angazi ukuthi ngafika kanjani kualtar call ingabizwanga ngiguca lapha yes ngothatha uJesu babshabangu yo ngoba nganginayo uNkulunkulu ngimthanda kodwa uJesu ngangenayo uJesu ngamthatha uJesu ngikhala inyembezi ngikhala ngithi Nkosi yami what a waste engiyenzile empilweni yami ngidlala ubusonto ngingenayo uJesu ngingatshelwa iqiniso yo bakithi ngiye ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngomfundisi engathatha uJesu ebandleni lakhe umlungisi wakaHlophe manje ngizwa kuthiwa usempangeni ngathatha uJesu wangibeka izandla ngamvuma uJesu yebo ngahlala phansi uma ngihleli phansi iphimbo babshabangu la ngangiyeki cause iphimbo leli ngiye ngithi mina ngihambile esontweni bashumayelile abantu kodwa umoya ongcwele uyena bekade eshumayela impilo yami namanje yes uyena umoya ongcwele ewayoshumayela impilo yami what happened on that day ne yebo sengimamukelile uJesu ngiyazihambela yes kodwa ngizwa ipeace mina ngangimncane kodwa into ekuthiwa ipeace ngangayazi ngingeke ngichaze futhi ngitshela abantu ukuthi nginenkinga eso ngingena peace ebuncaneni bami ngezwa ipeace ingene emzimbeni wami ngafika endlini ngalala uma ngilele same time 2 AM yes ngazibona babshaba khona umhlaba uyabona manje sila khona umhlaba ongaphansi khona abantu abaphila ngaphansi kwalomhlaba esikuwona kwalomhlaba lo esikuwona there's a light kodwa kukho ilanga njengoba sila nje khona abantu mina ngangithanda ukulala bengalala iviki lonke futhi nganganandaba nokudla ngangihlezi ngikhathele njalo ngangihlezi ngikhathele uma ngiyendlini nje ngiyalala uma ngivuka ekseni I do make sure ukuthi by 11 o'clock ufuna ngicede yonke into ngilale and ngiyalala uma ngilele hayi ukuthi ngiyaphupha njani like pass out noma ungathini angizwa nix on that day on that night ke ngazibona ngingaphansi komhlaba
asenginabantwana abawu2 Yes. ngingaphansi komhlaba ngihlezi kabuhlungu babshaba ngabhlungu ngibalisa ngempilo yami ukuthi ubani ozongisiza la kulempilo le cause I'm tired. Yabona ngiyababona abantu bayaphithizela lo yamhlaba babshaba ubhizi ngenye indlela njengoba ubona nje so kubhizi na ngiyaphithizela hayibo kodwa mina ngangihleli uyabona njengesicila ukuthi ngihleli ngihleli ngicilazekile ngilinda ukufa yo ngisalandisa njalo yes ngezwe uyayazi lava ilava yes udaka kodwa lungumlilo umlilo oyidaka ngisho njalo okay. uyavutha uyabona njengamanzi angithi ayageleza nje amanzi kodwa kona kungumlilo ilava yes udaka oluvuthayo oh yes uma ngithi ngabona ilava nanti lento yes yes khona izwi manje lithi thatha abantwana bakho uphume la ngabatha uma ngibathatha abantwana bami ngithi ngiyaphuma la yabona ngiresponda ku that voice yes ngaphakama ngoba nento engiphakamisayo ngaphuma uyazibona intuthwane uma siphuma emgodini ukuthi siphuma kanjani ngaphuma kanjalo ngaphuma ngeza la kulomhlaba lo esikuwo and uma ngiphuma babshaba ngawuza umoya wami angithi ngilele empedeni ngawuza ungena phakathi emzimbeni wami remember ngishile ekucaleni ukuthi kwafika abantu bethi bazongilanda okay yes mawuqale yebo bebangilande ngempela lento le kwakuyi reality okay yenzeka ngempela hayibo even if mina ngingahambanga nabo kodwa ke bangithatha ngempela ke oh yeah ngabona sengibuya mina yabo sengibuya kulomzimba lo yo ngaphefemula Nkosi yami ngacala ukubona ngenye indlela manje yayibona lento ukuthi noma uphefemula uyezwa ukuthi impilo imnandi yayibona nje namhlanje kunomoya kuyabanda uyayizwa nje lento ukuthi khona ubumnandi nje obuzwayo waqala ukuphila ngacala ukuphila okusho ukuthi nalokulala kwakungasekho kulala kunormali yingoba vele wawuthathiwe ngangithathiwe hayibo ngangithathiwe babshaba kodwa uJesu wangilanda yo wangilanda okay uma ngiyaphaphama manje kodwa lento uma ngiphuma la njengentuthwane ne ngawuza umoya wami ungena ngaphefemula ngawuza ungena umzimba wami ungena kimi ne ungena so wangena kimi ngaphaphama uma ngiphaphama ngibheka isikhathi same time 2 AM ngakhuleka ngambonga uNkulunkulu uJesu sengifundisile futhi nekuthandaza angithi uyalazi umeshu John ethi ulizwi waba inyama yes wahlala phakathi kithi usengifundisile usuyangitshela ukuthi manje nomthi vuka funda iBhayibheli ne luvuthi uthando lukaNkulunkulu Nkosi yami eshumayela umfundisi ubabhlophe eshumayela umlungisi hlophe eshumayela and ushumayela nje ushumayela ngomoya kunomoya ungcwele uphakathi kimi ongitshelayo ukuthi this is true yabona engitshela ethi umoya ongcwele ungayiyeki lento ngithanda ukwenza eraser cut ke mina yayibona ngithanda ukuba blonde ngithanda ukuchina itwist bafika abantu angithi sengiyavutha manje ayike indaba yeJehova ayisasebenzi sekusebenza igama lika Jesu manje uyayibona lento angithi before bengikhuleka uNkulunkulu uNkulunkulu 1 no 2 no 3 uyayibona lento uyangibona ukuthi ngiyahlupheka cabana nalabacabana nami uyayibona into enjalo manje yonke into I pray in the name of Jesus bafika abantu ebusuku uma bafika bazolanda ini extension bakithi bazolanda yona lento uma befika physically ne ngilele ngiphuma emkhulekweni ngo12 bafika bethi la isikopeni sempede omunye ubambela ngichina itwist 2012 October
babambe la yabona ngiyalwa kodwa angilele ne ngiyalwa bathi silande into zethu yo ngikhuleke ngegama lika Jesu Yes. angiyeka amantombazana ngitshela umfundisi Yeah. ikhanda lithini manje angithi lento bekungathi yenzeka nyani yenzeka straight Yes. ngimtshela umfundisi ethi uzokusiza uNkulunkulu engibeka isandla uma ngithi ngiyafika endlini athi uMongcwele khipha lento esekhanda lakho ngivele ngikhiphe Yeah. itwist ngithi scary angisena ndaba no181 Hey. Yeah. ngikhiphe ngifake emlilweni ethi uMongcwele thatha wonke ama happiness onawo angithi uyakhumbula ukuthi ama happiness lawa siyawafaka enhloko siwakhiphe siwawashe sibeke ngenye imini siyathatha Wakhumbula futhi, yeah. ethi thatha yonke into 2012 ulahle Yes. ngiyilahle ke okay manje mina sengizoba uEva na hey ke uNkulunkulu wami hayibo ngimncane I come with an idea ne ukuthi manje ngifuna ukwenza razor cut ngenza iScale okay ngibuyele ku blonde wami Yeah. ngenza iScale ebuye umoya ongcwele athi khipha lento esekhanda lakho jo hayi ke sengathi ngidibane nenkinga la Yes. and ngiyababona abantu babshaba ngibayavutha abantu ne bayifakile lento Yeah. kodwa mina kuthiwa mangiyikhiphe Yebo. okay and ikhona lento yokuthi umuthi uNkulunkulu uthe bathi hayi ukhuluma kuwe yayibona lento Yes, ivele ngisithulele ngeshwa umfundisi wami wabe suyahamba ke 2015 Yes. kanti ke sekucala inkinga enkulu empilweni yami siphinde silahlekelana noNkulunkulu without knowing ukuthi mina noNkulunkulu sesilahlekelene okay uma ehamba umfundisi angithi sekufuna ngiyebandleni elinye akasekho umfundisi manje Bayashintsha abafundisi bakhona. no wahamba nje kuleyo ndawo angithi khona lento yokuthi abafundisi bayasubmita ngaphansi komuntu othile watholakala ukuthi ubudlelwane babo bothu umfundisi wabesu uyahamba lasali ibandla yayibona lento yokuthi sengizofana manje akusafani ke manje ngizoya kwenye indawo okay ngizothi hayi khona omunye umfundisi hey uyashumayela manje okay Yes. uma ngicabanga ukuthi no ngiyahamba vele ethi umoya ongcwele nalo oya kuyo umfundisi lo angithi khona lento angifuni ukuhamba ngena noma phi mina ngizolahlekelwa uNkulunkulu kanti vele kusecebeni lika Sathane ukungisusa kuNkulunkulu yeah ethi uNkulunkulu nalo umfundisi oya kuye unento ethile kodwa ahamba ngizoba nawo okay ngihambe ke uma ngifika lapho ngifakaze mina ngiyamthanda uJesu yes hayi ke ngiyamthanda uJesu ke ngifakaze okay first day ngafike ngahlala phansi LS2 LS4 yabona ukuthi ngiyafuna ukufakaza kodwa ngiyabheka ukuthi kwenze kanjani la kodwa ngiyayizwa le guilty conscious ukuthi hayi man ongiphika phambi kwabantu yabona yes ngisukume ngifakaza uma ngifakaza epulpit ephakama umfundisi eze namafutha anointing oil engobe ngifakaza yayibona lento yes engobe umfundisi ngifakaza yeah okay ayike ikhona lento yokuthi angithi manje usuqotshiwe manje nawe you are a pastor uyayibona lento yokuthi hayi ukholwa uNkulunkulu hayi uNkulunkulu vele uyakusebenzisa umntana kaNkulunkulu unobizo uyayibona nje lento leyo elethwa ngamadimoni ngathi ilethwa ngamadimoni ukukubulala hey okay ngihambe ke ngihambe kodwa ke uNkulunkulu uloku yakhuluma engikhombisa izinto ezingenzeki kahle ethi uyabona manje kuso okay mangiyeke because izoba sengathi ngikhuluma ngamabandla athile okay ayibeke ngohambo lami noNkulunkulu kuhambe kufika isikhathi uNkulunkulu angisuse lapho okay yes okay
uyangisusa uNkulunkulu okay ngichubeke ngikhonze ngithola indawo yokukhonza kube mnandi kanti mina khumbula babushabanga ukuthi iphimbo likaNkulunkulu ngilazi ngingasindiswanga ne uNkulunkulu ungikhomba izinto ngingasindiswanga before I form you Jeremiah I knew you injalo impilo yami ne wayengenandaba uNkulunkulu ukuthi anginayo uJesu khona abantu uNkulunkulu vele ababizele a certain assignment ne akanandaba ukuthi benzani kodwa uyazi ukuthi uma sekufika isikhathi uNkulunkulu uzobathatha abafake kuposition babushabanga impilo yami ibenzima remember ukuthi ngingumntana kaNkulunkulu ngiyakhuleka ke mina ngiyathanda ukukhuleka kodwa into le khumbula ngithe kwakunento engihluphayo into le ikhona phakathi kimi ne ayingiyekile futhi ayinandaba ukuthi ngishumayela kangakanani ayinandaba into le ukuthi ngikhuleka kangakanani ukuthi mina ngizokhuleka manje uNkulunkulu enza umusa uyabona umuthi ngicela umkhuleko u1 no2 no3 nomthi okay uNkulunkulu sikhuleke avele enza umusa hayi kodwa mina ngimenda wonye babushabanga ngiyagula ngiphila ngiyabakhulekela abantu abagulayo bayaphila mina and angikwazi ukuthi ngicela umkhuleko uyayibona because angeke bayiconde lento bazothi kanjani thina siyaphila uyayibona nje lento ayi kwafika la khona sengithi no now I am tired ngikhathele because lento le uma ifika babushabanga manje la ingivala umoya ngiyafa manje ngabatshela abantu bakithi ngathi uma kungenzeka ngilale ngingavuki nginento ethile engihluphayo because sometimes ngiyabona ukuthi ngivuke ngegrace uyabona umusa kaNkulunkulu ngesinye isikhathi yangivala lento kwangena abanye bomama abawu2 bangena like uyayibona lento abalanda ngayo abantu eyasemoshari ne not lokho kungathi kuzitshanyana sokude bafike bakubeka la empedeni uma bethi bayangiphakamisa abomama bawuthi bayangiphakamisa angilele babushabanga ngo4 am bayangiphakamisa bangifaka la umzimba wami awungeni awuphakami bangiphakamisa 3 times kwathi okwesi3 bangiyekela shala empedeni ikhanda lami lathini ngababona baphuma bahamba baphuma nayo lento ngabona ukuthi no ngisenkingeni lento ephila la kimi ingathi it's a snail uyasazi snail uma ithi iyahamba lento ngiyayizwa sometimes ngiyizwe ngathi spider lento le ngiyizwe uma ngizwa ihamba because yaseyisabalala igazi lami lonke kodwa indawo yayo yayila esifubeni ngizwe ukuthi manje iyasuka ngizwe sengathi ine shell inendlu ngaphakathi kimi because izohamba isuke iphakame la ingene la ingidle sengathi spider uma seyingena futhi la ngizwe ukuthi iyaphindela endaweni yayo kwakunzima ke babushabanga so kodwa ke luvutha uthando lukaNkulunkulu ngiyafasta ngenza yonke into up until ngo2012 okay ngeCovid ke when was it 2021 ngithi now I am tired manje ngikhulekela impilo yami ngiyamkhumbula uNkulunkulu lo owafika ngicakekile manje uNkulunkulu sengifocusela lento yokuthi mina ngingumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyibona ukuthi ayingisebenzeli manje ke sengiyemkhulekweni ngifuna kwazi ukuthi inkinga yami ikuphi konakelephi ngempilo yami kwaba njalo ke sengiyacala ngiyakhuleka kodwa ke ngangithatha isikhathi ngikhuleka kakhulu ngempilo yami ngamuza umoya ongcwele ngenye ilanga ngikhuleka ethi why konke kungawe uyayibona lento angithi uNkulunkulu wanginikeza ischedule ukuthi ngosuku elithile uthandazela into ethile 7 days yabona so mina now be deep ngalento le ngiyayithinta kodwa ngisifaka mina kakhulu ethi why is everything about yourself uyayibona lento yebo
kube nalento ngiyagula ngifuna ukuphila uNkulunkulu ufuna nginaka abantu uyayibona lento kanjani ngifuna umsebenzi okahle ngiyasebenza ngathi mangisindisa uNkulunkulu wangipha umsebenzi ngoba ngithi sekufuna ngiphila impilo engcwele ngayeka umfana uNkulunkulu wangipha umsebenzi okay so manje umsebenzi lo abantwana bami sebakhulu idingo ziyanda ngifuna umsebenzi anguthola abantu ngiyabathandazela bawuthola umsebenzi abantu bayakhululeka mina konakele phi kanti moya ngcwele yes 2021 ngikhala kuNkulunkulu kwathi ngo2022 wabuya uNkulunkulu October I remember yes okay wabuya uNkulunkulu umebuya uNkulunkulu wathi yena uzelwe nini ngamtshela ngithi ngizelwe ngoMay okay wathi mamela ke 90 izowenzeka ngoMay awuzukudla next ngoMay yo eyibona lento ngithi kanjani ave uNkulunkulu uvela akhulume nje akushiye yes kanti ke ngiyasaba ukukhuluma kwakhe ngoba uma khuluma into uconde yona I remember ngo2020 uke wafika angithi bengisezayoni uke wafika wathi ambotshela umfundisi lo ifounder yebandla ukuthi amalanga akhe asaphelile emhlabeni ngathi mina Nkosi bakhona abafundisi bakhe yabona ngabali ikhundla esikhona ezayoni omama nobaba abathi nje ngathi no uNkulunkulu wami bakhona laba kuthena ungatsheli bona because uyangibona nje mina ukuthi ngideleleke kanjani ngitshela uNkulunkulu uma ekhuluma uNkulunkulu ngiyambona uNkulunkulu uma ekhuluma nawe kuba sengathi uyambona futhi awumboni uyayibona kodwa ngiyambona ukuthi nangu uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu no I can't do that futhi mina wangikhipha kulelo bandla angithi ngakhishwa ethi uNkulunkulu yes kodwa manje ngicela umtshele umfundisi othile ngeke ngilishe igama lakhe ukuthi amalanga akhe asaphelile emhlabeni lawa asele lawa mtshela ukuthi akakhuluma iqiniso okay ukuthi kwenzakalani uyayibona lento hey ngikhuleke ebuye futhi uNkulunkulu uyabona ukuthi lo muntu lo uzowenza intando yakhe angayile kanti le message le ibalulekile yes okay abuye uNkulunkulu ebona ukuthi hayi unomthi hayi okay uma ebuya ethi ngithi akasadingi impendulo manje ethi ngithi iya kumuntu othile umtshela into ethile ungaedi lutho ungahafuli lutho engishiye nje ngisale ngedwa 20 May 2020 yes yo ngivuke ekseni nomthola kanjani lo muntu ubishop kama wami angithi bakhonzeza yona mina ngasiphumela ngedwa nje okay yebo ngifuna inamba zakhe ubaba ngimthole uma ngimthola kumele ngizichaze manje because ngiphume ebandleni lakhe 2012 and wayengazi engithanda ngangimfishane nje angithi khona lento leyo ukuthi sishaya istep usenza njani ezayona so ngisichaze ukuthi baba mina ngusindisiwe so igama lami kelela usindisiwe bangibiza njalo ngusindi so ngithi baba ngicela ukukhuleka and yena uma ngisichaza ujabulela ukuthi mntanami buya bonke vela abaphuma enkonzweni bayabuya ngeke ngilishe igama lebandla ne bayabuya isikhathi manje ukuthi bonke abantwana bami babuye ngithi baba ngicela sikhuleke ngithunye uNkulunkulu kuwe ngicela sikhuleke yes ethi hayi khuleka ngikhuleke umoya ongcwele yo umoya ongcwele angithi ngikhulekela isibindi la yes ukuthi makungakhulumi mina ukayibona lento ukuthi uzotshela umuntu ukuthi uNkulunkulu uthi uzofa uyayibona yes uzokhothizwi kanti uNkulunkulu usebenza ngentando usebenza ngentando yakhe uNkulunkulu yebo so ngimtshele ngithi uthi uNkulunkulu ngikutshela ukuthi amalanga akho asaphelile emhlabeni lawa akunikeza wona engazi namhlanje njengoba zu21 kuMay kuthe uphela nini uthi ukunikeza ichance yokuthi wena ukhuluma iqiniso ebandleni lakho ukuthi kwenzakalani
cause manje njengoba uzofa kumele labantu laba Yebo. ubashiye eqinisweni. Yeah. Uyayibona lento? Yes. Wakhuza kantathu. Wathi yo ngiyamesaba uNkulunkulu okuwe. Ngicela mntanami uthe ngizofa nini uNkulunkulu ngathi mina angazi. Wakhuluma ubaba into eshiwo uNkulunkulu wathi ngikuzwa kahle. Awu edanga awafulanga. Yes. Ngizwa uNkulunkulu. Wathi ngicela ungenzele two things. Uze kimi. Yabona? Yes. Ethi ngicela uze kimi. Ngizokhuluma nawe. Yeah. Uma kungenzeka ungezi kimi, ngicela uze emnqwabeni wami uzoshumayela insindiso. Yayizwa lento? Yep. Number 1 mina angazi ukuthi ngikhishweleni kuleli yabandla. uNkulunkulu akakhulumanga ngithi. Yebo. Okay. Bakhona manje. Lisasekhona le bandla. Likhona ibandla. Yes. Bayaphuma abaphumayo bayovula amanye amabandla kodwa ke ngamaZion still. Yes, Okay. Hayi ngisale njalo ukuthi ngo23 October bangifonele bathi hayi umuntu othile useshonile. So ngizoya kanjani mina? Uyangibona babishaba. Uthe ubaba lo mange ngiyoshumayela insindiso. Yebo. Ngizoya kanjani mina? Ngicela ungibheke. Ngiyoshumayela abantu insindiso. Abantu abangaphezulu kwakho, abantu enkosi yami abanokhololo la. Abantu abazi iBhayibheli from Genesis to Revelation. Uyayibona lento? Hayi ngathi uNkulunkulu ngeke andizi. Ngoba lento le akayibhalanga nakuwi lo muntu. Uvele nje watshela mina ukuthi mangize ngizokhuluma iqiniso. Ngishumayela insindiso. Uyayibona lento? Yes. Ushumayela insindiso ebantwini abathi banayo uJesu. Abathi bona kunabantu abathi bosindisiwe. Uyayibona lento? Nakho ke uyayibona ukuthi iyahluka manje. Okay. Ngichubeke ke ethi uNkulunkulu awudli ngoMeyi. It's October. Ngikhulume ngithi yazi uNkulunkulu ukhuluma into ethile. Kuthiwe nje hayi ukhulume ku. Angithi uNkulunkulu uhleza khuluma and nanokuthi uNkulunkulu uyakhuluma izinto ebandleni ukuthi yayibona lento? Yebo. And lento le yenza ngikhonze kanzima ngoba uNkulunkulu uyakhuluma. Yes. Uma ngithi ngiyayikhuluma bethu ucalile ubhidliza ibandla. Uyayibona lento? Okay, ngisihlalele ke noNkulunkulu kuthi ngoFebruary 2023 ebuya umoya ongcwele engikhumbuze ethi uyakhumbula ukuthi wena ngoMeyi awudli ngebirthday yakho, ngebirthday month yakho awudli. Ngalelo langa ukhuluma nje emini ngisihlalele wangikhombisa ukhona omunye umama ngeke ngambona la. Wangikhombisa lo mama lo ngeke. Ngathi mangimbona lo mama lo. Yes. Ngawubona ukuthi lo ngamkhonjiswa uNkulunkulu and uma wayesemkhulekweni ngesikhathi uNkulunkulu engikhombisa yena. Ngemuzwa thula ubufakazi ngeke ngimushe igama lakhe. Okay, wangikhombisa uNkulunkulu that woman babishabanga. She was interceding on my behalf. Ne. Wow. Kodwa ke imikhuleko there was something she was holding a vessel like this interceding on my behalf but that vessel was sealed kungekho into engenayo. Uyayibona lento? Yes. Wangikhomba uNkulunkulu. Uyasaba ukulisha igama lakhe. But akuyona intembi. No, akuyona intembi uMam Rose. Okay, yes. Ngathi mangimbona ngathi lobuso lobu ngibazela embonweni. Yebo. Ngathi ngibazela embonweni because ngambona esegumbini elikhulu linama shelf amakhulu. Yebo. Kodwa ke wayekhuleka ngami engangazi angimazi mina uMam Rose. Kodwa ke imikhuleko yakhe yayingasizi because angithi mina kwakunale barrier empilweni yami evimbe everything ne. So uNkulunkulu wayefuna ukubhidliza that barrier
ne eish kube nzima babushabangu ngijwayela ukufasta ngiyakuthanda ukufasta kodwa lento le uma seyithi awudli nix for 30 days ngikhuleke uyabona into uma iphuma kuNkulunkulu babushabangu hayi uNkulunkulu uzokunikeza amandla uNkulunkulu uthembekile hey uNkulunkulu jo uday 1 ngingene ngicale a week before ngikhuleke ngiyakhuleka ngiyabatshela nabantu engicela ningithwale emthandazweni yes uNkulunkulu ukhuluma into ethile kimi and ngiyabona ukuthi uma ngeke ngahlala ngangayenzi kuyoba kuphela kwempilo yami yeah ngingene day 1 day 2 day 3 day 4 kodwa ntambama ngiyaphuza ijuice ngiyifudumeza ngithi okay sometimes ngidle ama veg ngangiphila njalo from day 1 up until day 14 nguthenga day from day 14 up until day 25 yes ngase ngiphuza ijuice ntambama ngiyifudumeze yeah kodwa ke sekucala babushabangu banzima angisakwazi ukukhuleka jo kwakunzima day 26 from day 26 27 28 29 angisakwazi ukuphuza amanzi yo ntambama nje angithi the whole day angenzi nix ne so ntambama it's either ngifudumeza ijuice or amanzi because angikwazi ukuphuza ijuice nje yes ebandayo okay amanzi awasehli la umzimba usurejecta everything angisakwazi ukufunda nezwi babushabangu uma ngithi ngivula iBhayibheli so kuvele nje ngibona ilight nje yabona ngibona yonke into isiyafana manje angisabona umbhalo jo sekunzima manje angisaphumi eroomini angisaphumi ngiyakwazi ukuvuka ekseni ngigeze ngihlale ngangawuvula umlomo ukuthi nje ngifuna ukuthandaza ngabe nginamanga sekunzima umkhuleko wami I was like inkosi ngicela ungangilahli yebo kwakulo umkhuleko wami uthe day 28 day 29 bengizwe ukuthi umphefemulo uma ngiphefemula so ngizwe ukuthi hayi ngeke ngiphinde ngiphefemule okwesi2 uma ngiphefemula umoya nguve ukuthi uyaphuma and uyashisa angithi angisadli nix angisaphuzi angiphuzi at all angiphuzi anginawo amandla jo kunzima babushabangu kunzima and ebusuku angilali yo angilali ebusuku ngiyavuka nje ngithi uNkulunkulu uyangivusa umoya ongcwele angihlalise akhuluma izinto azikhulumayo yabona yes kube yilokho nje ngithi uNkulunkulu ngicela ungangilahli kuthe ngo day 30 day 29 ngizwe ukuthi ngiyafa ngivuka empedeni ngibamba isivalo ngizwe ukuthi ngiyafa yo kwakunzima ngathi ngilele day 30 and uSathane uthini phuza amanzi inyanga isivele iphelile yayibona lento yeah ungasadla msi ungalenza idoko yayibona lento yeah uyabona manje usuwiki kangakanani awukwazi nokukhuleka manje udinga at least itiye elizokwenza ube right uyangizwa ngisho uSathane eish yebo ayike umoya ongcwele naye ugadile ngithi inkosi ngicela ungangilahli yes day 30 yo babushabangu yabona manje ukuthi kubanda njani yabona amakhaza engawezwa lapho ngangicala ukwezwa empilweni yami aphelela lapho futhi
ngibamba inyawo zami ziyabanda, izandla ziyabanda, akusekho gazi, circulate igazi, ikhanda lami la phezulu la, yo babishabangu, yo ikhanda lami sengathi kubasa umlilo la, uma ngiphefemula yabona lamathambo lawo ngiyawezwa lawo, ngiyawezwa uma ngidonsa, ngiyawezwa amathambo ngaphakathi ukuthi ahlangene la nala, babishaba kwakunzima. Ngithi Nkosi ngicela ungangilahla, cause I cannot break ifasting inyanga ingakapheli. Remember uNkulunkulu uthe the whole month. So manje sekusemkhathini wekufa nokuphila. And angikwazi babishaba ukubiyela emuva. Ngoba ngiyabona ukuthi uma ngike ngabreak ifasting ngizobe ngicabene noNkulunkulu. I've been praying ukuthi Nkosi kutheni impilo yami inje. Manje uNkulunkulu usulethi isisombululo sempilo yami. Yayibona lento? Yebo. Ngathi mangilele I'm sure ngabo 9. Ngilele embedeni ngiyakhala. Ngithi uNkulunkulu wami ngicela ungangilahli. Ngiyakhala babishaba. Yebo. Ngithi Nkosi ngicela ungangilahli. Angisena ndaba nokufa ne. Yebo. Kodwa ngiba like Nkosi. Khona izwi elikhulunywa uPaul ethi babusisiwe labafela enkosini. Ngiba nalokho ukuthi Nkosi uma ngifele kuwe and ngiyahlambuluka every time ngiyasihlambulula ngithi Nkosi uma ngilahlwa nguwe izwe liyawuthini. Uyayibona lento babishaba kwakunzima. Ngezwe nje into ithi vuka, ngavuka ngo9 ntambama. Ithi khuleka, angikwazi ukukhuleka babishaba. Ngavuka ngahlala phansi so angikwazi ukuguqa, anginawo amandla. Ngahlala phansi ngathi Nkosi ngicela ungangilahli. Ngicela ungangilahli. Angivalanga amehlo ngabona la ku headboard yami. Kwavele kwavuleka nje sengathi iscreen. Wavela uJesu. Amazi ukuthi uphume kanjani babishabangu. Wavela evela wangibamba njengomntana omncane. Kwakungathi ngiyaqala babishabangu ukubeka usizi lami. Ngimtshela ngilandisa ngempilo yami kodwa angikhulumi ngomlomo ne kukhuluma ispirit sami babishaba. Ngimtshela babishaba yonke into from my childhood, indlela engikhule ngayo, indlela ubunzima engibhekene nabo sengithi ngisindisiwe phakathi ebandleni. Yo kwakunzima babishaba. uJesu bengithi uma ngikhuluma ungibambile ungibambile so ethi kuzolunga nomthandazo ethi konke kuzodlula ngikhale ispirit sami simbuza ukuthi kuzolunga kanjani kunje kucala lapho ukulunga my life it's a mess ethi ekhulume ngothando angenandaba ukuthi ngidabuke kangakanani angenandaba evela khulume ngothando ethi kuzondlula ethi konke uma ngimtshela ethi konke kuzodlula. Oh yes, remember ngisigcine ngiphansi ne yep kodwa ngathi mangiphaphama ngibeke empedeni angiyazi lento ukuthi yenzeke kanjani. It was 2 a.m. uma ngiphaphama since 9 mina ngicide ngikhala nje ayingibambile so yes ngiphaphama ngilele empedeni yonke into engangiyizwe emzimbeni wami yayingasekho ngakhuleka kwaze kwasa ngibonga uNkulunkulu ngimbonga uNkulunkulu ngithi Nkosi ngiyabonga kuthi awungilahlanga. Oh yebo. Oh
kwabanjalo ke waphila lapho. ngaphila lapho babshaba kodwa angithi lento yenzeka nini ngoMay ne Yes. okay isekhona into le emzimbeni wami ngiyayizwa okay even after fasting ne kodwa ayisenawo amandla ayisahambi manje yayibona uma ngithi ngilele ngiyayizwa ithi ifile kodwa ayikwazi ukuphuma ne sengathi ngathatha ummese ngivule la ngikhipha yes ngichubeke noNkulunkulu angisakwazi ukulala ngithi yeah umoya ongcwele evela abuthatha ubuthongo for 2 weeks ngikhuleka ngivuke ekseni ngiye emsebenzini uma kusa ngiye emsebenzini ntambama ngizokhuleka nabantu engikhuleka na kodwa uma ngithi manje ngiyalala evela abuthatha ubuthongo ngikhuleke kuse yebo kodwa umzimba awukhathali ne awukhathali ikhona le yanto yokuthi ngiyashayisa ngifuna ukulala uma ngifika endlini hayi no ayikho lento ubuthongo evela abuthathe nje yaba njalo impilo yami kuthe ngo 2023 yebo okay mangichubeke ukuthi iphume kanjani into le okay ngingahlanganisa izinto okay yabona ukuthi ayisekho lento ayisenamandla ayisaphila engikhomba uNkulunkulu ngiyibone iphuma ngolwimi iwa phansi ibe ilezinto lezi ebekade ngizizwa la ngaphakathi angithi ngithe ispider and a snail yasukuma lento yahamba yaya phezulu emkhathini then kwafika kwaba idemoni okay ebuya uNkulunkulu manje ezothi kodwa wena wakabani ethi ubani igama lakho ne yes kana nokuthi uNkulunkulu angithi uyayikhetha indawo yes ihlabelelo Psalms angilazi lelozwe ethi for the Lord has chosen Zion saying this is my dwelling place forever and ever uyakwazi ukuyikhetha indawo uNkulunkulu wayikhetha indawo angithi umzwakithi wawukhetha because kwathi ngenye imini ngabona isandla so ne isandla sisuka phezulu emafini ne sehla ngisibheke ngamehlo sehla isandla esimhlophe esiyafu so sehla safika isangena erumini lami ngasibamba ngezandla ngeza uthando ngeza uthando so uNkulunkulu uma efuna ukukhipha lento le after fasting after the 30 days fasting uNkulunkulu beavela afike babshaba ne avela afike okay uma ngithi ngiyalala evela afike nje ngibuza ukuthi manje nanga uNkulunkulu angithi bengilokhu ngizwe iphimbo ne all along uza ngephimbo manje angisaphuphi manje angisaphuphi remember ukuthi nasekulandweni kwami weza ngombono physical ne namanje sowenza le yanto yabo so wathi kodwa wena ungubani ngathi mina nginomthandazo wathi wakabani ngasisho isibongo sami wathi ke awungitshela ukhuluma ula ngihleli wangivusa ngahlala so kodwa angazi ukuthi ngivuke ngempela babshaba noma umbono kodwa akulona iphupho lento le akulona iphupho ukuthi ngilele no iyenzeka lento iyenzeka so ethi uyahlanganyela nabakini ngithi mina no angiyenzi lento eshama family gathering bakile bawenza ke kithi ukuthi khona sazana uNkulunkulu wanginikeza izwi yakubona yes ebesho kimi kodwa hayi ukuthi abantu bangawenzi
yebo ngiyakuzwa angithi lapha sohlangana sithi Shabang uyayibona lento sithi Mbele uyayibona lento yebo and futhi sihlabila ngithi izwi likaNkuluNkulu lithini konke okuhlatshwa abezizwe abakuhlabeli yena uNkulunkulu oh yes bekuhlabela amadimoni angithi soqeda Nkosi yami sihlaba inkukhu it's a family gathering uma siceda sithini Shabang uyayibona lento yes Mbele uyayibona lento Yebo. ngithi inkosi angiyenzi ngaleso sizathu uyayibona uMongcwele uma ekhuluma uvela kwambulele same time yes ethi ke kodwa kusanenkinga enkulu obhekene nayo empilweni yakho ngithi mina inkinga enkulu ethi uma ungakhiphi igama isibongo sakho egameni lakho kusala isibongo kusala igama ungasebenzisi isibongo ngithi mina kanjani because angithi mina ngisintroducer as unomthandazo sibanibani uyayibona lento unomthandazo mpanza mangisho babshaba unomthandazo mpanza wherever I go ikhona futhi lento ukuthi thina bakampanza si like this ikhona lento lesiya spirit nje ukuthi uyazizwa ukuthi wena udonda wangempela ne isegazini ethi uNkulunkulu susa isibongo sakhe egameni lakho ngithi mina kanjani avele athi njengale kwaZulu Natal uyayibona lento yes ngithi kwaZulu Natal athi uma bangasusa lo kwaZulu kusala uNatal bayophila kamnandi hayibo asho njalo avela angihlwithe angangikhiphe emzimbeni angihlwithe sihambe so angazi ukuthi umzimba wami wasala empedeni because sometimes angikhipha emzimbeni ngubona umzimba wami kodwa lapho ke akangithathanga akakhipha ngomoya wami ngizibone nje ngihamba ne okay sahamba siyaphi manje kwaZulu Natal uma fika singaphezulu kwaZulu Natal angisamboni ke lapho kodwa ngiyasiza isisindo sakhe angibeke ngibheke phansi kwaZulu Natal yes ngiyibona idisaster eyenzeka kwaZulu Natal shootings car accident everything athi uyayibona lento le ngithi mina athi lento le yenziwa ilento abazibiza ngayo ukuthi kwaZulu Natal athi usathane ubenza abacabanga ukuthi bangamazulu ngithi mina angiyizwa mina lento oyikhulumayo ethi mamela engishayela manje efuna ukungivula isifuba so that I will understand everything ethi lo kwaZulu lo yisilo uma ethi isilo ngisibona isilo sivele remember ukuthi akukho isidalwa esifihlakele phambi kaNkuluNkulu yonke into uNkulunkulu umekhuluma ngento uvela uyibone ngisibona isilo nasi phambi kwami what a monster ethi yona nto ke le bona njengoba ubabona bethanda ukuhlaba bethanda amasiko ne so babuswa ilesiya spirit ayikho lento yokuthi kwaZulu Natal it's because of the language ukuthi they are speaking Zulu language no wathi lo Zulu lo yilesiya silo wathi yilesiya silo lesa bakhonza sona lento le ialtar elasungulwa way back you remember istory sika Shaka le ndaba yokuchitheka igazi ne uthi isaphila nangoku yilesiya silo wathi there's a high demand of soul lapha esakhuluma njalo uNkulunkulu ekhuluma ngizibona izinto ezibambi kwaZulu Natal ngizibona babshaba jo into emangazayo into esabekayo ngathi mina no uNkulunkulu angikwazi ukufika nayo le message le emhlabeni evela phinde futhi ashaye la athi ungabi nendaba this message ikhona emhlabeni ngithi mina ikhona kanjani evezi location eyizume so ngizwe a voice of a woman ikhuluma
ilandisa everything uNkulunkulu engitshela yona. Kithi ngiyabonga Nkosi, uyabona ukuthi ngideleleke kanjani mina. Uma ngifike emhlabeni vele hayi bekungekho umuntu ozongizwa. Athi futhi ungabi nendaba. Ukuthi bayakulalela. Uthi ethi uNkulunkulu baye ungabi nendaba nabo, bayeke laba bantu. Yes. Ethi you are not the only one. It's not the first time ngiyireveala lento le. Oh, yes. Yokuthi labantu bafa kangaka. Ama accident. There's a high demand of soul and blood. Yeah. Ethi uma bangakhipha nje uKwaZulu, kusala uNatal nje, kuthiwe lapha kuseNatal. Yes. Uyayibona? Wangikhomba uNkulunkulu. Wangikhomba kuhlangene. Uyayibona lento yokuthi baye ebukhosini. Yes. Bamemezele bathi yini ummemo. Uh-huh. Bayimemezele lento. Wangikhomba uNkulunkulu. Lento le abazenzi babushabangu. Lento yokuthi bathanda amasiko abazenzi. Uyabona njengamanje uma ngibona umuntu evunulile, jo ngiyasaba. Because into eyenziwayo emkhathini lento le. Hayi. Wangikhomba uNkulunkulu abesifazane bahleli ngapha. Yes. Amadoda ahleli ngapha. Bafake lezi yazinto. Yabona ukuthi bagcoka kanjani uma bethi baye ebukhosini bangamaZulu, baphelele ngaleya attire. Izithi attire ne? Amabhe. Yes, imvunulo. Yes, baphathe amahawu, baphathe izagila. Benjalo kunamademon anjalo straight. Acontrola ingcondo zabo ukuthi into ethile yenzeni kanje, into ethile yenzeni kanje. Ngabona kuphuma umoya phakathi nendawo ne. Angithi ilesi yasile esimile phakathi nendawo. Khona amadoda, khona abafazi angithi. So kwaphuma umoya uthi wangena esayidini lamadoda. Kwachamuka umbonye ubaba hamba ethi angithi uyahlonipha. Waguca bathi wena kade sitshela umfazi wakho ukuthi somile. Silambile thina. Kade simtshela umfazi wakho akasimameli. Ithi indoda le okay iyavuma yabona. Manje ithi iya emfazini iya ngapha. And uyabona there's a spirit ephumayo emcontrolayo lo muntu la. Yebo. Uma ethi ngababona bekhuluma nomfazi wakhe. Ngabantu abashadile lapha. Yes. Emhlabeni. Bethe uma shokuthi bayavumelana ukuthi bazoyenza lento le efunwa. Yo, lapha emkhathini bayifuna. Kwaphuma umoya, ne? Kwaphuma umoya. Wangena emkhathini. Wangena emhlabathini. Emzini wabo laba bantu. Yo. Yeah. Okay. Wabuya ke ngahlamuluka ke ngaba right. Wabese uthi ungikhomba ukuthi abakithi ne. Yes. Isithakazelo sakithi sa generate kanjani. Ngawabona la mademon njengoba sisho sithi wodonda ne. Yes. Wangikhomba ukuthi kwenzakalani. Ukuze kuthiwe ningodonda. Yabona? Lama demon, lama angels aweza. The book of Enoch iyayireveala lento le. Afundisa abantu ubuthakathi. Remember ukuthi okhokho wethu babengakholwa babushabanga. Yeah. Bebekholelwa ukuthi uzothatha isihlahla usenza into ethile akubona ubuthakathi angithi. Kodwa behind that ubuthakathi lento le lezinto lezi. Ungena ku bondage. Uyabona? Bakhuluma esihlahleni kukhulunywa into ethile nethile benza izinto laphana uyayibona lento kuhlatshwe. Uma uNkulunkulu engikhomba lento ngiyayibona. Ngiyawabona amademoni ngamehlo ne. Yebo. Wangikhomba umuthi umukhuluma so ubiza isibongo sakho ngiyalibona idemoni elirespondayo ne. Elirespondayo ukuthi ngiyabizwa. Yabona? Yes. Then angithi mina kunale magnet angazi ngathini lento engihlanganisa nabo laba bantu. Ukuthi ngisebenzisa isibongo sabo. Uma ngibiza isibongo bona bayezwa ne. Okay. There's this court babushabanga ngisindisiwe mina ne, but there's this court engihlanganisa nabakithi. Uyayibona? So ngoba bona basebenzisa bangabakithi nje kodwa babengakholwa ne. Lento leya iyaphila. Yabona? Oh yeah. Iyaphila lemimoya leya. Ngisho ungaphahli.
ngoba thina kithi asiphahla ngithi Okay, yes. asiphahla sikhuluma nabantu abalele kodwa isibongo siyasebenzisa angithi. So wangikhomba uNkulunkulu ubungozi uma ngikhuluma ngithi isibongo sakithi kwafika isikhathi sabhalwa phansi basisendele emafonini. Uyabona ngiyapractice ukuthi Donda Zwane. Uyayibona lento ngiyayizwa lento wathi uma ukhuluma uthi uyawubona amadimoni alandela impilo yakho. Sure. Wathi ke kungakho lento le ela emzimbeni wakho ingaphumi. Oh, hayibo. Wathi ingakho lento le ingaphumi. Cause uyakhuleka. Angithi siyayenza irepentance every day. Ayinomthandazo mpanza. Yayibona lento? Yes. Uma ngeke ngaphatha nalaba bayaphakama nabo bayabizwa. Cause lamadimoni axhumene nalezi ibongo. Eke.